Amahubo 62. Umphefumulo wami uzithulele kuNkulunkulu kuphela. Insindiso yami ivela kuye. Nguye kuphela oyidwala lami nensindiso yami, inqaba yami. Angiyikunyakaziswa kakhulu. Koze kube nini nisukela umuntu, ukuba nimbulale nonke? Njengodonga olwengemeyo, nothango oludilikayo na? Yebo, bathunga icebo lokumwisa ekuphakameni kwakhe. Bathanda amanga. Bayabusisa ngomlomo wabo. Kepha ezibilinini zabo bayaqalekisa. Sela. Mphefumulo wami, zithulisele kuNkulunkulu kuphela. Ngokuba ithemba lami livela kuye. Nguye kuphela oyidwala lami nensindiso yami. Inqaba yami, angiyikunyakaziswa. Insindiso yami nodumo lwami kukuNkulunkulu. Idwala lami eliqinileyo nesiphephelo sami kukuNkulunkulu. Thembani kuye ngezikhathi zonke nina bantu. Nithulule inhliziyo yenu phambi kwakhe. UNkulunkulu uyisiphephelo sethu. Sela. Abantwana babantu bangumoya nje. Abantwana bezikhulu bangamanga. Esilinganisweni bayakhuphuka. Balula kunomoya bonke. Maningakwethembi ukuqhwaga. Ningazigabisi ngokuphangiweyo. Uma imfuyo yanda, ningayibeki inhliziyo kuyo. UNkulunkulu ukhulumile kanye. Ngikuzwe kabili. Ukuthi amandla angakaNkulunkulu. Nomusa ungowakho, Nkosi. Ngokuba wena umphindisela umuntu njengokwenza kwakhe.